Wavuka nje ekuseni wangakhuluma lutho, angishe ngedwa engubeni, kwenze njani? Wasuka personal manje, mina ngiyidlalela. Awu, ngithanda ukukhuluma. Nyaka sihlala ndawonye. Nyaka ngishadile. Kodwa wena uhlula into eyodwa, Thando. Into eyodwa. Ungitholele ingane. Baba, kusengalungi izinto. Yonke into, baba, inesikhathi sayo. Nami ngiyafisa ukuthi sibe nayo ingane, baba. Lokho okufisayo nami kuyisifiso sami lokho, baba. Ayafisa kodwa kwenzeki, Thando. Uthola umuntu ukwazi ukungenzela lento wena nehlula iminyaka. Ngicela sikhulume, ngicela ithuba. Yini esikhuluma? Khuluma sizani. Yebo. Ukwenza njani? Hayibo, kuyena umfana lo ntombazane. Hey, yibona lo mfana. Ma yini macimbi angalokhuza angakhahleli nakulethi into langikhona. Ngicabanga phela. Angizwa. Bekhahlela. Tsheleni macimbi mfana. Umfana lo. Macimbi wami. Yebo. Ngiyabonga, sithando sami. Ngenza indoda emadodeni. Unginike into ekade ngiyifuna. Unginike ifa lakomzilikazi, lakombulasi. Ngiyabonga, macimbi. Ngiyabonga, sithando sami. Yazi manje ngakhipha lana sendlini. Yebo, baba. Umuva ini? Ngizokulinda kuzongilanda. Ucefana ungakhuphuli izwi phela nawe. Ngenza njani ngani base kunjena? Ungakhuphuli izwi. Umnyeni wakho uyamtshela, ngizomtshela mina. Mngani, ngicela uhlale phansi phela. Mngani. Ngitshela ini? Baba. Hayi, usezokutshela futhi. Umtshele umnyeni. Baba, yikho leyo nto. Umntombi. Ntombi, kwenzeni? Ungitshela ukuthi lento engicabangayo manje, Mazonto. Ungangitshela lento engicabangayo. Izinto ezibe. Akuthanga.